eduze bakwa Dlokovu ngendlela yokuthi ngangithi noma ngisesikoleni inhliziyo yami ingasekho lapho, kodwa manje ngimangala ukuthi yini ngoba laphana eNhlwathi wayengekho omunye umuntu oculayo nje. Angazi mina kwangifikela kanjani, ngoba ngingasho ukuthi kwaba yimi wokuqala nqa ukuthi nje aveze ikhono lomculo, ngidumise indawo yakithi eNhlwathi, koNongoma, koMpangeni. Utshela baba mawuqala, ngicela ukuthi ungene emadevini ngenzela nje ukuthi sibambe isikhathi. Umlando ngiyazi ukuthi-ke mnandi, siyawuthanda nawo kahle, sizoshaya nje kuphela isikhathi. Kodwa uthe uma usuka wasuka wavele wasungula abangani, akho group oyijoyinile, wenze njani? Ikhona igroup engayijoyina ngaphambili kokuba ngijoyine abangani. Ngaqala lapha khona le group le kwakuthiwa i-Soul Lovers, ya, kwakuyi-Soul Lovers le yayingaphansi kwa-BM Mthembu, ihamba ndoda Queens. Ngaye ngahlangana naye ubaba uMthembu lo, u-BM, engithola lapha e-YMCA. Nami ngiyobukela nje ngoba umculo wangena ngawuthanda kakhulu e-YMCA eThekwini. And then ke ayi uma ngibona lapho u-BM Mthembu wangibiza nje wathi, "Hey wena mfana, woza la, hey kwaze kwakufanele ukucula." Wangipha ama-address akhe. Kuthe nje ngeviki elilandelayo ngangijibela ngeTonoti, ngifike eTonoti, eyi wathi ngicela uqale elakho iqembu ngoba likhona iqembu labesifazane iHambo Ndoda Queens, wena qala elakho-ke. Ngase ngiqala-ke i-Soul Lovers-ke. Uma ngiqala le Soul Lovers, ngaqala ukurekhoda lapha kubaba uMasonto Buthelezi, ngaleso sikhathi okwakuye waye eyiconduct yomculo we-gospel kakhulu ngamasonto. Manje umculo uma usuqala-ke usugijima, abangani-ke kwaze uzofika naseqenjini labangani, wasabalala, baduma Baduma kusuka emakhaya. Uma ukhuluma ngenhlwathi kwahlabisa ngaleso sikhathi. Kuthini kuwe uma usuthi njalo nawe uthi uyalalela usekhaya, usuyezwa nasemsakazweni naba uma kuthiwa abangani, uyasho ukuthi kushiwo mina njalo? Eyi ngajabula kakhulu, angazi ngingathini, futhi ngangicabanga sengathi akusiyimi, ngoba ngangithi uma ngifika ekhaya ngaleso sikhathi abangani sebedumile-ke, ngabona 1980 ngale ngoma lesaqala ngayo yayithi Indindlela, ekhumbula kusho ukuthi bayithanda kakhulu abantu, yaduma Madlokovu ingoma.